uma sithwele akuhambi thina kuhamba yena but uhambela thina. Kwakuyithoba okukhulu-ke bazalwane. I'm gonna ask ukuthi ubaba azeza phambili ngegama likaJesu Kristu. Hallelujah. Nkosi ngiyazi ungenza konke. I started preaching from Wednesday until yesterday. So manje sengiyavela Msimanga. Ngicela sivule incwadi yamaHebrew chapter 11. Hebrews chapter 11. Ngicela keyboard ithule into ETwatwa like Hebrews chapter 11 verses number 6. But without faith it is impossible to please him. For he that cometh to God must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him. Ngaphandle kokukholwa awunakho ukuthokozisa
this prophet, say, we pray for strength and courage. In the name of Jesus Christ, we take charge of this atmosphere. In the name of Jesus Christ, I pray. Amen and amen. Without faith, it is impossible to please God. Let's amen CT. Anything that has to do with God in the kingdom of God requires faith. So I say, keep your words, young like Kobe, because it's really Mabekuluza Ababubuso Bafuno call. Bafutu Sidisi Bafuno call. Bafutu Magazine Bafuno call. Bafutu Bafuno call. Uno Nabatos. And Pete, when the 16 years says we without faith, it is impossible. I will not say so I'm saying, if they had to deal with you, I was we find about fit to a call. Mother from this is hard. So depend on China's work, find a fit a call. Mother from this is hard. So to work down the find a fit a call. My voice is hard, so she just did her son of your call. Anything about so when's an iron. About what's in to be so to Dana Guru. About what's in to Dana Guru call. My pit, who don't go was a sweet. Or if they come to move on your behalf, the moving factor must be faith. Mantiwa esubili now MMS as you buy the voice of a message but full call behind the voice. Mantiwa nange car but his job is nyembes but full is nyembes but full call no was nyembes or who calls over exes are so bruise nyembes but yena so call over the I want a choice. Let's live plus call. No one will plus call because you will fail in this journey. Almost altogether, they may you call. Let me put it the other way. No tandas plus call. Or so chapa tandas. Call. Oh, which is our message to be able to have called now. Or as soon as Wednesday, I was so mess. So Wednesday, I call. Amen. Call my sister. So Wednesday. My friend Wednesday this week. Who called down for a longest. About Jesus. Logo is not enough for them. For them about feet there. So cool. Wafiluba figale ngane yakhe iyaduma wayifundi baba ithatha kwamati wayithatha ubaba ingane wayisaba Jesu mayeseza nje kuJesu idimoni labukisa layishaya phansi ingane yakhihliza amagwebu wasekhuluma istatements about uthi baba Jesu ke usukela engane incane lento oyibona yenzeka ike yenzeka yaphonseka emlilweni yangafa ike yenzeka lento oyibona yaphonseka emanzini yangafa bese ethi baba uma ukho utho ongalenze
Siyacela ukuthi usihawele usisize. iBhayibheli lesizulu lithi ubaba wathi uma unamandla siyacela usisize. Jesu usekuba nobaba othi yena uma unamandla uthi baba angilungise udaba la asikhuluma ngamandla mesisihlangene ngoba kunesystem ethi kokholwayo akukho okungenzeki. Haleluya. Ukholwayo akukho okungenzeki. Manje ke baba mawubona kungenzeki ungawabheka amandla, bheka ukholo. Ubaba wathi mayizwa le statement wayesethi uJesu ngiyakholwa. Sisa ungakholwa kwami. Baba emakholweni phakathi umkhuluma ngekholwa yimi Jesu. Kodwa mawukhuluma ngemphumela that qualifies ukuthi ngibizwe ngekholwa anginayo ngoba ayikho into engayikhomba ngithi umphumela ukukholwa. Therefore ngikholwa impela kodwa ngidinga usizo when it comes to the results that are faith. Ngoba ke kusho ukuthi sekusobala ke asiwona amakholwa ngoba sibizwa ngamakholwa. Siyamakholwa because we are able to place a demand and have results through faith. Ngoba sesikwazi ukuba nemphumela yasokholweni, therefore siyamakholwa. Awusuka asigama lethu ukuthi singamakholwa, asigama lethu uma singabizwa ngekholwa kodwa imphumela yekholwa ngingenayo ufuna ube ningashoni. Ufane nalobaba uthi ngiyakholwa siza ungakholwa kwami ngoba leli gama uJesu simbonile. uJesu basekhaya noma ne-writing simbonile uJesu bonke athe kubona hawu ukukholwa okungaka. Bonke athe kubona ukholo lwakho. Bonke ababaze bathi iJudiya lonke azange ngakubona ukukholo okungaka. Ubengabaqamba amagama. They had placed a demand against circumstances, against all odds, and they had positive results. Omunye wafika uJesu wamtshela wathi mama njengoba usufikile ngakabi isikhathi. Kumele ukuba ngisadila nabasekhaya. Ngisadila nendlu kaIsrael. Therefore ke mama ke ngokwedress mama usemuva ngoba ngibhekula usamaJuda so Israel wena shona ngale washo mama uze ekholile uze ephethe ability that places a demand. Wafike wabeka ukholo wathi Jesu shona ngala umama wabeka ukholo wathi Jesu shithi statement umama wabeka washo ukuthi abasezulwini abakwazi ukulizima uJesu hamba umama waguqa. uJesu uthi hamba umama waguqa bezwe. uJesu uthi mama hamba umama waguqa. Aguqa mama uguqa. Aguqa mama uguqa. Wathi Jesu lo mama yini ongizwa ngicazele njengoba usuguqile ngiphethe isikwa sabantwana kulungile ngithathe isikwa sabantwana ngisinikeze isinjana befanele asuma hambeka nje nayinto ezokuhambisa washo ukholile ukhola khuluma nawo ukhola thatha impela kaJesu ejikisa layibuyisela ke lathi nasi isinjana sikuthulu osama thatha nasi isinjana sikuthuluka ewedafela okholile. Amen. Njeke wabeka ukholo ushintsha isikhathi. Uma umuntu eke wabeka
violate system, violate process, nullify method yaziwayo. Nullify method kaMaria. Uthiwa Maria uzomitha wathi uMaria akumtheki akumtheki ngidinga izindoda wena ngelosi bese ngiyamitha yathi ngelosi uzobungaqali ngawo kuba nendoda ngoba lo cousin wakho indoda unayo kodwa ingane ukuthi nendoda lento ifuna sesiyazi isebenzi ngoba nangu cousin wakho uhleze thempelini nompristi badala ukuthi ingane ayikho wabona uMaria ukuthi kunento engcono ukhona angikhuphele kuyona wasethi wengelosi even though I don't understand kodwa makube kimi njengokusho kwamazwi akho. Awu prophet. Lento leyokholo izokunikeza imiphumela ozoyibamba ngesandla kodwa imethod ungakwazi ukuyichaza. You can't explain the process, but the results are undeniable. Angathiwa kwenzeke kanjani ngeke ukwazi ukuchaza kodwa imiphumela isesandleni. Sinomlando eBhayibhelini in the book of Genesis chapter number 30. Sinomlando uJakobe bayakubhana noLabani. Bayakubhana. Kulokubhana kwabo uthi umkhwenyana uthi umkhwakhe uthi mkhwakhe kule test manje my righteousness shall fight for me. Ukulunga kwami kuzongilwela. Lokulunga sesiyazi ukuthi kuza ngokukholwa. Lokulunga sesiyazi kuza ngokukholwa. Lokulunga sesiyazi thina ukuthi kuza ngokukholwa. So noma wathi ukholo lwami luzokuphendula. Yeah. Wathi umkhwakhe ekhetha la ukuthi ufuna iholo lwani nobaba wakhomba wathi ngifuna sonke into ezimabalabala la. There's a plane kube yiholo lami engizokuba ngikhuluma nomndeni wami ngiyoqala ikhaya lami ngihambe nazo. Uma beyohamba bona lovuma umkhwakhe wasitshotha zonke ezimabalabala lesiplane wasithatha wasifihla kude ohambeni ithi mbhalo 3 days 3 nights ababesifihle khona ukuthi noma ngabe useyathanda lokumbala ekusaphuma legcekeni noma ngabe sekhala le DNA ayisekho kuleli gcekeni usuyofela lekhaya washo ukuthi lokho besenza declaration wathi ama dealings manje asezoba ku righteousness. Uma avuka uyaqalaza iholo lakhe alikho wangana amazwi ngobemazi noma efficient ukuthi khona ukulwa okuhle ukulwa okukhona ukulwa okuhle ukulwa okukhona the fight of faith the good fight what I understand ukwesiphikisana kade sasiphikisana ngakala ngarothi indaba yomfazi ngizongirotha amanye asiphikisana nalobaba I don't move to a principle that knows no limits. Let me move to a principle that has no barrier. Angiyengumeni wemgomo yonke iBhayibheli wafika washona emfuleni wagawula izinto wenza idesign emabalabala wayibeka phesha omkhulu wayisethi uma izimanzi zehlika sizophuza amanzi mase sibona le design ezinto ngaphesheya they shall conceive. Incwadi mayisitshela ithi ezulwini kwathunywe kwizikhunzi kwathunywe kwizikhunzi ezulwini zabithisa zonke lezi manzi ezihlele emfuleni. Ngiyajabula ngalokho kodwa kusiqhubeke silinda ilanga lokuzala kwazo zonke lezi manzi. Ithi incwadi engcwele incwadi engakhamba amanga ithi makuzalwa kwazalwa izinto ezimabalabala kwazalwa nezinto ezipleni ezingekho kuleli gceke la ukholo la DNA yangena ngamehlo DNA ihamba ngegazi kodwa lasine record ye-DNA eyangena ngamehlo ingena embuzini ngamehlo ingena enkomeni ngamehlo ingena kwikameni ngamehlo mase zazala into efana nezibonile nokufihlwa yiso ukholiwe uyabanjwa Lord sopholiwe opholiwe abaphiphe ababheki ukubuka indaba wathi kusho wazona wena
Yeah. Tusibhalela ukuthi ngaphandle kokukholwa awunakho ukuthokozisa uNkulunkulu ngoba loyo oza kuye kumele akholwe ukuthi unguni ukuthi umvusi walabo abamfunayo. Sanibona ngenze nje statements bebhala bese ngihlala phansi ukukhala ukuthi lento yokukholo akusiwave. It's a principle of life. Yeah. Sure. Actually, way futhi sesikhathi sokudala sikhathi. It's a permanent state. It's a requirement of all time. But we must Numbers 20 verse 12 or 12 verse 20. Don't check it out. Masifunda ukuthi uNkulunkulu uxabana Moses. It was because of the disobedience of Moses. Moses was shy, and it qualifies basically disobedience is true. But from his mouth, what Moses never happened because I need to call Moses now Aaron ngoba lingikholwanga uba ningeze ngahluke kulabantwana bakwaIsrael. Therefore you do not qualify. Sure. Awusezulibona lelizwe okumemezela ngalo uSalomon. Lelizwe usuteste ujula khona eUSalomon. Lelizwe osubona amagrapes akho. Wena ulwazi lokuthatha usafika. Wena owesimana kodwa lelo usafika. Abangeke ukho. uNkulunkulu usitshela ngoMoses ukuthi uMoses uhlukile noIsrael. Laba abakaIsrael bazizindlela zabo kodwa uMoses ukhuluma ubuso nobuso. uNkulunkulu buka ubuso nobuso athinde la wafanele aqhubeke noMoses. But no, when they put us together, why should we compromise when it comes to faith? Amen. Hallelujah. So, I'm not going to let us take my name. I'm not going to so my son, but I miss my son. Then what do I say? Moses, character. Yo, son is what I will tell you. Moses, 40 days, 49 days. Moses, days, they show me a person. Sure. Yeah. Hey. Uma beshika beza uMoses uphuma phezulu etabeni uyefika Israel. Uma eza kwamenyezwa kwaphuzwa kwathiwa imali ungasondeli bamflathela babhekane sebe kusikwenze njani bathi akabhekeki. Yo manje ngithola ku Revelation ukuthi ukhona naye ohlezi ehlabeni kunaphakade osengizosiza izimbabasa zisho the same statements akabhekeki. uMoses wakwezi statements kaNkulunkulu esisho sashiyena kwathiwa akabhekeki. uNkulunkulu ubefavor befanathi Moses seziningi into osibonile ngiyathethela nasiwe awucompromise when it comes to faith. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Uyabona Moses lokho kokunye ukuthi ngithi ungangithatha umfazi wesizwe wamthatha bakhe bonke lokho kunye naye kodwa kulokho kuhlukile lokho mama make babasokholeni ngibamkhulu mina awulahleke amen babasokholeni Moses mina obamkhulu sure amen babasokholeni mina ngibamkhulu ngokushoda uNkulunkulu uthi babasokholeni bozokwenza ngahluka Moses kana ukuthi usuke wasuka ukholweni kanti ukubumeka okholweni yini obezohluka usawumele Moses so uboneke kodwa siyaphela nasihluka. Sure. Yeah. Lento
of whosoever is called a believer to grow it. Ukholo impendulo esigabeni sonke. Amen. Kodwa fana nemali. Manje into eyenzakalayo awuzala unayo yonke. Iyanda ngesikhathi uyisebenza. Sure. Amen. Awuvele ufike emhlabeni ufike khona yonke. Yeah. Fika kukhona ethizeni noma yakini noma yana. Bese yanda ngesikhathi uyisebenza. Amen. Yanda. Uncipha istress nakwena. Amen. Uzaphila Amen. yanda imali. Okwazi ukuthi kunezinto ngeke usazicela. Amen. Sure. Are you not saying? Yeah. Ngoba amandla accessa lokho bezoba ukuthi ucele so Nawo. Yo. Amen. manje uma imali eyaningi awusaceli konke ucela ungaphezulu kwemali onayo. Amen. Sure. Uma ufika iprize ubeka ukuthi unamali bese 60 wasokocela uthathe. Sure. Same as faith. Amen. Same as faith. Funa ukukhulise ukholo lwakho so that at any time you have an answer. Amen. At any time you have an answer. The reason why Tina call this matter of faith we don't take it serious is because that's what the reaction to. See lifestyle. Sazi ukuthi ithuzo lokuphendula ezimeko ezempilo. Asazi ukuthi indlela yokuphila. Sure. Romans 1:17 olungileyo uyophila. Ukho. Amakorinte asihambi ngokubona kodwa ukukholwa. Luyahamba abonolithani walking. Ukuphila ngokubona. Asiphili ngokubona kodwa ngokukholwa. Ukuthi whether you have or not, you must be in faith. There's no statement city, no matter you have means. Faith still must be above. Amen. Faith is not an option. Which must be my list of our call. Fully find my local calling. Yeah. Amen. The faith is not an option that substitutes the failure of means. It's standards, it's pillar or color. No above the means. Okay? Size ukuthi uyeke umekholelo ephileni emzimbeni ophethe medical aid. Yakusiza. Uyofana. Amen. Yeah. Manje into ehluphayo ukuthina sazi ukuthi mazi uphethe izinto bese uyikhathi sithi call. Sikholwa ku right. So that ukuthi makuba wonke usifice ibalance yokholo lwethi phezulu. And we are able to answer to the issues of life. Sure. Manje zone challenge basuke basekhaya ukuthi Romans 10:17 ukholwa kuza ukuzwa. Uzwe njalo izwi. Amen. Uza ukuzwa ufunizwe kahle lento uma uzwa izwi uza ukholwa. The continuous hearing of the word is the continuous coming of faith. Yonke into ongayikholelwa ilongazange wezwa nayo. Impossible to ukholo wena wezwa nayo. Wow. Yeah. Mangiphi. Umuntu ongasabi isipoki akazange watshelwa ngaso. Amen. Wenza kanani Msimanga? No, nesikhathi bekutshela ngento iza iyamazwi ifike ibe reality kuwe. Amen.
Yeah. Uma bekutshela ngotho, bekutshela lolu daba bakutshela lona, bakutshela inkulumo. Le nkulumo mayifika kwena iqhubeke inkulumo. Iba yinto. That's right. Ukholo lisebenza lapho ukuthi makufika izwi lingaqhubeki libe izwi. Yeah. Libe Man. yonke. Jesus. Mangenza isibonelo. Sonke emhlabeni safika singayazi imoto. Satshelwa kwethiwa imoto into enje. Ngeke uzwe kahle. Mhlaba sitshela ukuthi imoto into enje. Kwasa imoto thina. So that mase sihlangana nomunye ethi imoto asizwa igama uvuka imoto thina. Sure. Yeah. Man. Umuntu nje bekwathi yabona njengoba ngikhuluma kwena ngithi imoto nonke lasenesithobe semoto. Zemoto. Yeah. Into eyenzakala kuphuma kwamazwi kimi. Mawufika kwena kuba reality. Sure. Manje iphutha abangalifuna basezulwini ukuthi kuphume izwi kubo liqhubeke libe izwi kubo. Hayibo. Yo. Hence bakunikeza ukholo so that maniphuma izwi uhlangabeze njengoMaria uthi makube kimi. Man. Man. Maniphuma izwi basezulwini bethumela kwena balinde ukuthi wena ukholo luzothi akube kimi njengokusho hayi ukuthi akukusho akube nje lokusho akube reality yami. Sure. Bese athi uJohn responded to Maria athi and the word became flesh. Man. Uma izwi lahlangana nokholo liba njalo. Man. Awusukume baba. Lo baba omile akuyena lo behlisi. Lo omile ngikhulumile. Manje into nje angisize ngayo lo shezi ukuthi angafuzi inyama negazi. Yo. Athi akhiphe njengoba. Man. Sure. Hey. Distance between and your miracle is your faith. No! Tata! No, I can't comment now. No, I'm not please God. I can't get it. I can't go to the house. I'm please. Oh, man, no! You are your miracle. I'm trying to talk to the Zed. Lord, help! I am. I'm in no! This is my color. I'm Caesar. Niliwa jeselwe ukhona imali emfuba nayo abenayo imali nomsebenzi emfunayo mase ngutholile imali jeselwe Nkosi siza Ngakhola kwami. You are as far as your faith to your next level in life. Sure. It is the more faith is causing to be real. Yo. Kami thina mesixoxelile sekuphelile. Lo sixoxelile ngesiphelile sihlukile. Ngibone ugogo engasekho sekhamba ngento kumnyama. Kusasa lami. Umnyama nebusuku. Balesikhathi lokushaya umnyama. Uphepha kuplastic. Uplastic yawazi
nomoya ophethe plastic gas. Kwathiwa khona engizasi engisitshela kwesiko. Uma kuthiwa khona engizasi bilo plastic nalo moya ophethe. Ngikwazi kahle. Kodwa manje kunokuningi. Hey. Udaba lesitolo. Hey. Yeah. So the moment I come to a conducive environment for a possible ghost, and it's jail which is of exposure, automatic. Angikaze ngithuke ngicabanga isipoki ubaleke. Siya ngathi yintsha noma yini ngeke nje ngithi isipoki. So kwenza kanjani? Manje ngangena ebunyameni ebusuku ngeke. Kune system ephethe i-reality. Yeah. Iba activated and delayed for anything possible. Man. Sure. Isipoki nabaze isipoki underline that nabaze isipoki. Kodwa manje ngangena ebunyameni. The reality is Sure. ihlangana ne-environment engiyona bese senza sibe real in its absence. Sure. Manje uma ungagcwala izwi uyakuma ufika esigodini sethu iminyaka Yo. Thank you, Jesus. Lutho. the moment wangena esigodini sethu zomnyaka kune-reality kuwena you shall never leave me no ufuweyo kune-reality ethi angingekwa. Man. Mawufika oqakelwe nasezibikweni nasemhlushweni kwempilo yakho kufuka i-reality wena angeke usaphendula as you feel uzophendula as you believe. Man. Our prophet. But the more of the word in you is the more of the reality that in every environment you find yourself in, you have an answer. That's what we call faith. And it is really in a way. No, let the pet. No, Baba. No, futhi athi futhi mayikhona wakho akusizele yabona ufundile doctor kodwa khona umuntu ofundile ilo doctor akaza mase fike ekugcineni athi therefore now you can't have it now you go the same mase kubuka reality engakuwe tell when it shall not die but live and declare Man. Sure. Sengiyaqaba accept i-environment ukuthi nginikeze i-subject yakho ngithatha le engaphakathi manje in every situation that you shall come across you must have a word for it. Man. Ngoba ukhona luphendule emoyeni luphendule emaswini. Man. Faith then becomes a requirement for the word to work for you. I'm also going to Hebrews 4:2. Utsumkesezwa yizwi esingabanye balizwe labasebenzi. Bese ETwatwa abasebenzi ngoba ahlangana nabantu abangahlanganisi nokho. Uyenze kasizwe sonke nasebenze sonke. Ngoba siwa ngamadlebe. Esiwa ngokho. Manje ngithi wena isebenza lento yakho by continuously hearing the word of God. Izwa njalo izwi kwande ukhona uzwi njalo izwi kwande ukhona. And ukhona mase luningi uzozibona ngokuthanda izwi. Ngoba ukhona lufida from the word. Man. Then ETwatwa ma-worship night uwagweba ama-Bible study. So asibona Sure. ama-worship night ukhona bona imthandaza ukho. Yo.
Sure. Imagine service ukhona bona ama-medical service okhamba efesive ukhona bona kodwa kungathiwa nansi conference akesibuke imbala uthola yini Yo. sesiyakwazi Man. go to the day ukholo usebenza ngeso angazi ngathi ngaqhubeka kodwa isikhathi sami sesiphelile bazalwa bami nasi isitori uJesu uyaqhamuka lapha umkhumbi usengozini umoya abafundi bayajoba bathi nasi sibuke yabona mina ngento onesinathi abafundi baJesu banomsindisi bayisibuke intenda bathi hayi sibuke uJesu wezwe ukuthi akamsebenzi usebenza ukuthi hayi masiso yini Nós ukholo kuphethe uphethe lokho lwathi ukholo okay uyena alela phethe uma kuyena umtshele athi yes mama masithi ukholo uma uyena ungahamba Man. If your master is able to walk over the water, now Petro, Michael, substance. Okay. Sure. Before I respond, Sure. And note that Israel will carry you as long as you believe it. Man. Sure. Man. Now, let me put it this way. You see, sometimes when we present this story, I don't have to walk more what we. No, not about it. Man. Or my puma, white puma, message to the master, just a papa. Man. I'm paying them on the side. My puma, put you, puma, who start on to get. Uma ese hameiva ese pabwa ese mondo na wena lo ese kuya asashika kuwena ba uthi master Sure. okay asiye Yo. just kwele ke uJesu Man. perfect is master saying lithi bible walulisa okay asimi by pabwa sure usizana ukukhipha umpolisi Sure. He literally walked until he was before Christ. Amen. Somebody got that Jesus was from there. Amen. Who called them? Namnyatelisa. That's what who showed that Jesus. Amen. What my father is was in the peace. I want no more kept the root. One gabaza is the hands just being at Petro. Why have you doubted? I'm not going to put me. No, I do my way. He leaves that had carried you from the boat and taken you. So, Put him on the never gabas. Never seven say about color. Never gabas. How we man. As long there is the word that you believe, you shall reach your destiny. Your destiny is guaranteed. Malamazwi, uNkulunkulu usise, uNkulunkulu anikeze okuphumasa inhliziyo zenu. uNkulunkulu afike eminyango yayivalwa abathakathi. Man. Thank you, Jesus. uNkulunkulu nemthandazo obuso ekhohla.
siyamzela namhlanje aphuthumela kuyo. Sure. Unkulunkulu lezinyembezi. Sicela uNkulunkulu ayeke impilo yakho izinyembezi kade osikhala. Namhlanje usibiza nokukhola something about you must change. Uma uNkulunkulu bomthumile namhlanje khona into ozoyenza ngalamasu. Uma bekizizele ungenzi lutho baba. If I come at the command of your word, give somebody a testimony, answer somebody's prayer, meet somebody at the point of need. I am declaring in the name of Jesus Christ a 7 days miracle for somebody. We are walking this prophetic word of faith for endless, permanent, positive results. In the name of Jesus Christ, I pray, let this day be the day that shall be remembered. Therefore, this and that has changed. And for that, my Father, we give you all the praise and all the glory. Shall we just be silent? Yeah, I don't know what I'm